Simple. Nikhuluma ngathi nizobona. Ungabusachaza, ungabusachaza. Sizokade ngikhuluma la. Ungibambe kuphela lo mcimbi. Bozami, ibuke lento le. Ibuyela kuthini? Sekukhona abantu abangakuhloniphi manje. Semanje sinomi kanjani? Kumele ushintshe ukwenza bhoza yami. Ngiyakuzwa mkhonto mfana wami. And kunenye into la ngifuna ungenzele yona. Ngifuna ungizonele noMakhovula. Umenze abe comfortable nje around wena. Yabo uma usubona ukuthi use comfortable and useyakuthemba uzongitshela. Hayi, ngiyakuzwa bhoza yami. Ngizozwa ngawe. Ngiyakutshela bhoza yami. Kusasiyona i-plastic gang le. Ngiyakuzwa mkhonto mfana wami. Ngiyakuzwa. Buka nje bhoza yami. Ukapteni akekho. Namaroto afika uma ethanda. Ngisho plastic abasabafaki manje. Nawe nje ufakile plastic. Ish. Ngadlala mfana wami. Ngadlala. Spillion, sithi ukukhuluma kancane. Kuzomele ngikucacise lokho. Ukulunga kwami nokukhetha ungabi violent ngoba nakho ngifuna ukwazi ukuphisana nabanye abantu. Lokho akuchazi ukuthi abantu kuzomele bangigibele ekhanda. Benze noma yini la kimi. Ukulunga kwami should not be taken as my weakness. Ngizama ukuphisana nabantu kahle. Kodwa uma abantu bengikhombisa ukuthi bayilwane, then I have to show them ukuthi imina ohlafuna sangwenya. Imina ogwinya sanhlwathi. Imina obhonga sabhubesi. I'm the king of the jungle. Ngizohlisa umoya kwamanje plastic gang. Kodwa uma singahloniphani sisodwa, then asikho isidingo sokuthi abanye abantu basihloniphe. Sticks, nawe Rambo. Makumele sihlangane ze plastic gang. Kumele sihlangane sonke. Am I clear? Blade. Lento ubufuna ukukhuluma ukhulume la. Asinazo imfihlo la ekhaya. Bengabalulekile. Ngizobuye ngikhulume. Shosho ayikho into ofuna ungitshela yona. Okubalulekile lokhu kade ukusho njengamanje. Kuzomele sikwazi ukuhloniphana. Sikhumbule futhi ukuthi sonke siyalingana kwe-plastic gang. Phakathi mina nawe si-invite emcimbini wethandana and siyahamba so angikuceli end of story. Sizwe mfethu. Makumenti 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 makumenti. Noma abe yini oyenzayo, ungangifaki mina. Ngihappy njengoba sengihlukane nawe. Awukho pressure engiyifilayo. Inkosi yami. Kulungile Sizwe mbhemu. Kulungile. Vele kulungile njengoba sengihlukene nawe. Cela ukubuza mina. Manje noma bavumelekile kulo event? Lo mcimbi wethandana. Makube niyathanda ukufika. Mina sacela niwathathe ama invites. Ngabe ningiphungulela umsebenzi. Ufuna ukuhamba? Yebo, gangster. Khululeka sohamba. Plastic Gang usemathandweni befisa ukuya kulo mcimbi uvumelekile. Ayidingi imvume yami. Hey bo. Thina kaze sethi nibabi. Ngampela. I-misunderstanding yonke lento le. Asikaze sithi nibabi. Musana usenza ilimi. Wobani abazozala ingane ezimbi? Ithina. Ithina yini? Ngiyakudelela nina nishayile. Asikaze sisho ukuthi nizozala ingane ezimbi uma senibadala. Ngempela, thina sikaze sikusho lokho. Pho benithini mina ithi abantu ababakumele bathandane bodwa ngoba bazozala ingane ezimbi? Benithini? Ya, benikhuluma kumnandi angithi? He? Benithini? He? Benithini? Mina bengiyisholo nje just in general. Hayi ngoba bengibhekise kunini. Mana-ke Brian, uma ucabanga mina noKalatha sizozala ingane enjani uma sesibadala? Hmm? Ya, phendula. Unganimi ingqondo ngqondo wena. Phendula. Brian phendula. Bazoba nengane ezinhle. Phendula. Sinazo. Ngisanda kubhabhadiswa esontweni. Angeke ngikwazi ukuqamba amanga. Angeke ngikwazi. Brian anendaba nesonto lakho mina. Batshele ukuthi bazoba nengane ezinhle mese bebadala. Ungabusayiqaka wena, ungabusayiqaka. Sezitholeni impendulo yakho. Brian. Lord, please forgive me. Yes. Ngizoba nengane ezinhle uma senibadala. Brian. Yazi mntana, bangqubuze lapha. Baze bebe babobo. Anginibashe bona. Sibenze bebe babobo. Sinazo. Mntana, sibambe fresh. Makhuvula, usho? Hayi bo. Ngathi unanalo. Makunana asivele siyeke. Sizofumana ipani inzima kabi lapho. Akusiye. Ngiyakwazi ukubona kude. Uyakwazi ukubona kude. Amehlo akho anozoom. Yini uzoom? Hayi yekela ufunga wazi uzoom. Makuthi uyakwazi ukubona kude it's fine. Kodwa mina ngithi unanalo. Akusiye. Amhlihlile muntu. Yashela la. Manje shosho, le plan lakho uzosebenza? Uzosebenza. Hayi, mhlawumbe angi-understand. Uphinde ungifakela futhi. Amantombazana awangiqondi ngenxa yokuthi ngimubi futhi ngiyasabisa. Into engizoyenza ngizoyithusa ngale maski izothuka. Uma iqeda kuthuka ngizoyikhipha le maski izobona ukuthi angikho mubi, izongibona njengabantu abajwayelekile. As long as uyithemba nkabi yami, mina ngithemba wena. Hayi, uqinisile ngempela, akuyena unanalo wena. Shona khona Makhuvula. Manje ubona ukuthi angisabisi? Hayi bo wena. Hawu anti uMakhovula. Hayi Makhovula ntwana yami. Asibuyele emajithini uyabona la. Ayikho lento. Bakwenzani? Ha? Gijima uzala. Bakwenzani? Ngakusabaleka. Phethe mina manje yazi. Phethe mina i-ghost. Usu-safe la kumina. Okay? Waza kuphelezele kini. Okay? I-ghost mina. Ngeke kwenze lutho. Kusana. Qinqathelo zakho. Mshayi, uyenzelani lento oyenzayo Mshayi? Kungani ukhetha ungihlambalaza Mshayi? Kungani ukhetha ungihlambalaza izwe lonke libuka Mshayi? Kubuka wonke umuntu pho. Amile wena kungani? Kungani wenza lento oyenzayo? Kungani ungifaka kwi-spotlight Amile? Kungani ungipintshele ekhoneni Amile? Wenza i-event wabiza bonke abantu abathandanayo. Wangangitshela mina. Wangangitshela mina Amile. And you expect ukuthi ngivumelane nayo yonke into oyishoyo ngenxa yokuthi khona abantu. Kungani wenza lento oyenzayo Amile? Mshayi angijalo Mshayi. Mina bengifuna ubona imizamo yami kuphela. Kungani kade ngifela ukuthi ngiyakuthanda? Wangibulala ngiphila Mshayi kwenze njani? Yonke lento Mshayi bengiyenza lapha. Bengihlela ukuyenza ephaki Mshayi but wena wakhetha ungafiki. Angikwazi nokutshela ukuthi Amile. Yonke lento engiyishilo Amile angeke ngize ngiyishintshe. Please ngicela u-understand iside lami Amile. No Mshayi. No. Lento yenze namhlanje Mshayi ingibulele. Ingibulele. Uma kuwukuthi mina nawe sithandani Mshayi. Then ekushuthi. Ekushuthi Mshayi. Eshuthi ukuthini Amile? Ekushuthi ukuthini? Njengoba ungibulele nje namhlanje Mshayi. Cela mawuze ukuthi ngifile. Ujabule yazwa Mshayi. Ujabule. Amile uthini kumina? Uthini kumina Amile? Awukhuluma ucacise sisi angikuzwa ukuthi uthini. Uthini kumina Amile? Ngizowuthatha umphefumulo wami Mshayi. Angeke ngikwazi ukuba ihlaya endaweni mina. Angeke ngikwazi. Amile thana uyadlala please. Thana uyadlala. No, angidlali Mshayi. Into engiyidingayo kuphela uthando lwakho. Then mawukuthi angikutholi, sikephi isidingo sokuqhubeka ngiphile la emhlabeni? Sikephi? Amile, how am I supposed to love you? How? How Amile? Ekubeni ngingasithandi kwamina. Wabona ukuthi kwenzakalani kwi-fair fight. Amile, kwayimina angizazi. Ngidukile. Iluphi uthando olufunayo wena? Iluphi uthando olufunayo wena? Angiseyena lo mshaya abantu abamaziyo. Angiseyena. Iluphi uthando olufunayo wena? Ekushuthi nami ukuyisondeza kuwena kakhulu. Lokhu ngithi uzoshintsha Mshayi. Ungibone nami. Iyona into engibulale kakhulu leyo Mshayi. Ngibulawa uthando lwakho. Ngiyafisa ngabe angikaze ngawabeka amehlo ami kuwe Mshayi. Ngiyafisa ngabe ngiyakwazi ukuyilawula. Kodwa angikwazi Mshayi. Angikwazi. Manje ufuna ukuthatha impilo yakho ngenxa yothando Amile? Ufuna ukuthatha impilo yakho ngenxa yomjolo? Ufuna ukuthatha impilo yakho ngenxa yothando olungekho Amile? Izinto engizenzile for wena Mshayi. Especially kule event. I did everything. Everything Mshayi. Kaze nga Bye bye Mshayi. Sizobonana kwezayo. Amile ngicela ungayenzi leyo nto. Ngicela ungawuthathi umphefumulo wakho ngenxa yami. Ngiyacela please. Lokho kuyongibulala nami. Kuyangibulala nami ngaphakathi Amile, ngiyakucela. Sekulate for ukuthi ngishintshe umqondo mshayi. Njengoba nami ngihluleka ukushintsha umqondo. Nawe ayiseke into osongayenza. Ngiyawushiya lo mhlaba mshayi. Usale kahle. Amile. Ale, ya. Yazi sahlangana eThekwini. I told her ngabe ngiyakhuluma manje inkinga yami ukuthi kuningi engifisa ukusho kuwe sisi. Yazi sahlangana eThekwini naye. I told her ngabe ngiyakhuluma manje inkinga yami ukuthi kuningi engifisa ukusho kuwe sisi. Nginike inamba ukuze ngifone emasukini ma. Bafo, linda nje kancane. Ngoba ngizoze ngifone emasukini ma. Bengicela uhlale wedwa late ngoba ngifuna ukufona emasukini. So vele ke nicela imoto. Ni rich? Angeke ngisho ukuthi sirich. Kodwa ke uma kunami siyayidla ngonakele lutho. Futhi asilindi ukuthi kube uKhisimusi ukuze sidle ukudla okunamasaladi. Eh? Ni rich kini. End of story. No Jerry and custard. Sike sudle nje kumsombuluko. Ngonakele lutho. Cha ni rich ngempela kini. Yazi ni rich? Yabo la makeke kuthiwa ama choice assorted. Asilindi uDecember ukuze siwadle. Hayi ke usunamanga ke. Ama-choice so adayiswa ngoDecember kuphela. Yazi abantu abazi. Wonke la makhekhe ayadayiswa ngokuhlukana. So ahleze ekhona. Awafiki ngoDecember kuphela. What? Nalapha inkatholakala wodwa? Izwa ngami. Kodwa ke ngoba usuzwana nami, isoft life kuzobe yakho Magumede. Mana, yazi khona into engikhohlayo le emotweni. You drive me loco, shawty. Each time you take a photo, shawty. I say Zimbali, shawty. You wanna go Dubai? Sahlangana eThekwini. I told her ngabe ngiyakhuluma manje inkinga yami ukuthi kuningi engifisa ukusho kuwe sisi. Yazi sahlangana eThekwini naye. I told her ngabe ngiyakhuluma manje inkinga yami Ngiyabonga Mark-Tyson. Waze wangenza umuntu. Eh? Hayi bo mfethu, yazi ngiyalikhohlwa igama lakho. Ungikhumbuza? Igama lami uSeluleko kwaMsimanga. Ngiyabonga kakhulu. Ey. Waze wangenza umuntu ebantwini. Yazi lento engenzelwe yona baningi kanjani abayifisayo. Ngihambise ngemoto izolo emcimbini, waphinda wangibuyisa ngayo. Namhlanje ngithengele imbali ne-KFC. Waze wangispoil. You are a gift from heaven. Nawe ke Magumede, bengicela ungenze indoda emadodeni. Lokho engikwenzile kuncane kakhulu. Mawungamukela inhliziyo yami, ngiyakuthembisa ngiyokuphatha kahle ingunaphakade. No, sweet. Bengicela ke Magumede, ungivulele inhliziyo yakho, unginikeze uthando lwakho khona namhlanje. No, shame. Ngisazocabanga. Ngicabanga kahle uma ngifika ekhaya. Eh, Ngaze wangenza umuntu ebantwini. Awunankinga kini? Ukuthi ngihambe ngiyocabanga kahle ekhaya. Ya anginankinga. Uhambe kahle. Ncanyana mina sengikhathele. Sengikhathele ukuba nobaba abaningi. Kumele ngithole indlela yokudila nalento. Kumele ngithole indlela yokudila nalento without ukudelela umama. Noma yini ofuna ukuyenza mnganami, mina ngiyakusupport. Mafuna soyishisa la moto, singahamba khona manje. Hayi mncanyana. Ngiyadlala. Kodwa phela singaqhumisa la masondo. Hayi mncanyana. Angifuni into ezobuye ngiqhathe nomama mina. Ngicabanga ukuthi Hawu mngani, i-violence iyona solution. Nawe uyazi nje. Mncanyana. Cha. Yazini. Asambeni. Konke engicabangayo, asambeni. Nangihambi, nangihambi, asimvimbeni. Kodwa ngifuna ukukhuluma naye kancane. Uyabona ngini ukuthi ukhuluma nobani? Nonhle, ngiyakubona mntanami. Bengithi uzofika endlini wakhe ngintroduce kahle kuwena. Kuhle ngoba sasize sabonana. Vele nami bengifisa ukuhlangana nawe ngaphandle kwama. Sithi ukukhuluma kancane. Okay, ungangeni emotweni sikhulume. Cha, ngiyabonga. Ngizokhuluma ngimi la. Ngiyathemba lento engizoyisho ngeke izwakale njengendelelo. Bengicela othandweni lakho nomama. Ningangifaki mina. Mangingenaso isiqiniseko salento eniyenzayo nobabili. Ngeke ngime endleleni yenu ngalento eniyenzayo nobabili. Abantu abadala nje bezoyifundiswa ingane ukuthi bephatha kanjani. And futhi okokugcina, bengicela ukuthi uma ufuna ukubona umama, at least mthathe niye somewhere. Hayi ukuthi wena uze ekhaya. Stepfather nje hayi. Ewu, bengakulindeleke lokho. Umncane for ukuthi ungakhuluma into endala kanje Nonhle. Nonhle qeda la le moto ihambe. Nginyanya kabi stepfather mina. Okunyeke. Ngicela ukuthi ungamtsheli umama ukuthi sike sahlangana la sakhuluma. Ngiyathemba ukuthi ngikuthulela umthwalo. Ungalokhu pretend ungithengela ama gift. Ngiyabonga baba, udrive kahle. Ngiyayiqala ke. Yazi ngazi nokuthi ngithini. Hayi kanti noma ungangasho lutho, kulungile. As long as nje ungeke uzumtshela umama. Usiwenza ngendlela engikucele ngayo. Nonhle usuqedile asambeni. Bye bye ba. Bye ba. Oh, gangsta love, idla ugqwe wasuyitshela manje. Hawu idla ugqwe. Gangsta love, khonto engifuna ukucela yona, cela unganqabi. Ngiyakucela please. Ungise emcimbini wa J Cole eGoli ngoDisemba. Ngiyakucela please. Ngiyakucela. Umazelaphi uJ Cole wena? Hawu ngiyamazi. Umculo waphesheya ocula i-hip hop. Uma ungaculi ingoma eyodwa yakhe, ngizokuyisa emcimbini wakhe. Azisho. Angene ucula i-hip hop ngempela? Yeah. Okay, khona ingoma yakhe anginayo sure kodwa ithi drugs, drugs, you gonna ma. Bish, drugs, drugs, you son of ma. Bish, bish, ya ya ya. Angene Awuyi lapho. Ubanjwe i-peer pressure. Awumazi uJ Cole. Okay, ngoba ufuna ungise emcimbini wa J Cole ngoDisemba. Ungitshela ngefamily yakho. Asambe kuphelezelwe kini. Mama, kuzomele ngikubule ngubo. Kuyashisa. Mama, buka sengathi Mama, ngiyazi ukuthi wathi singayihluphi ngokufuna umnewethu. Kepha mama siyaphoqeleka ukuthi simfune size simthole ngokukhulu ukuphuthuma. Mama ngiyacela ukuthi usitshele njengamadodana akho ukuthi ukuphi umnewethu. Mhlawumbe khona mhlawumbe wake wezwa khona ukuthi kuliphi izwe. Ngiyakucela mama. Sitshele njengengane zakho. Siyamdinga umnewethu. Mama khuluma nami. Uthi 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 uzuma unjani? Ngiyakucela ma khuluma nami. Ngiyakucela. Kulungile. Phumula. Phumula ntombi endala. Sokhuluma kahle masusululeme. Mfowethu, sengiqale ukuyikholwa le nto eshiwo ngomama. Lalela la. Into yokugcina esingayenza njengamanje ukuthi simehlulele umama. Umama uyagula. Umama akasakwazi ngisho ukukhuluma kahle mnewethu. Wena ubhizi umbeka amabala. Nale nto yokuthi umfowethu uyiphara uhlala emgaqweni angiyikholwa mina. Umama uyazi ukuthi ukephi umfowethu. Umthakathi kamama. Lalela la wena. Ungaphinde ukhulume ngomama kanjalo. Uyezwa? Likhona iqiniso angasitsheni lona umama ngokufa kababa. Neqiniso futhi angasitsheni lona ngokuduka kamfowethu. Nawe uyakwazi lokho.